Indaba ze1KZNTV nifundele uphila unakacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Nazo kuyizona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Ushenge ukhuthaza ukugcinwa komlando. Badonswe ngendlebe OMASIPALA. Kanti isihluku owesifazane egayiswa yiloli. Undunankulu Kazulu inkosi uMango uSuthu Buthelezi uzwakalisa ukubaluleka kokuqhakambisa umlando kaZulu kanjalo nokubumbana kwesizwe njengoba kwenzeka ngenkathi uZulu enqoba mangise empini yasesandlwana. Ekhuluma kushenge emcimbini obuhle lenhlangano indonsa yesizwe uncomele inhlangano ngokuhlela komcimbi wokukhumbula ukucekelwa phansi kwesigodlo saSondini ngonyaka ka1879. Zasizine kuNtulikazi ngonyaka 1879 ngenkathi amangise eshisa isigodlo saSondini ngaphansi kwenkosi uCetshwayo. Kuzokhumuleka ukuthi amabutho kaZulu aguqa kulempi ayebhekene kuyo namangisi. Inhlangano indonsa yesizwe ihlela umcimbi ukukhumbula lolu suku njoba sekudlule cishe iminyaka eyi143 kwenzeka lokhu. Undunankulu kaZulu umntwana uMango uSuthu Buthelezi kanye nezixaka ezahlukene bebeyingxenye lomcimbi kanjalo namabutho. Ekhuluma ushenge uveza ukuthi nakuba guqa uZulu kodwa uyohlezi ehlangene eyinto eyodwa. Manje ke njengoba wayibalekile uyiphepho wenyoni usemelmos Osborne wayengushiwa likhulu usebiza umuntu usembiza inkosi Jesu iseyibhungwana akahlanganisa amashumi amabili ilapho kodwa before 20 iphelezelwa bamntwana wakwaminya umntwana ndabuko uyise welemana noyise nomntwana osokuyeni. Uma efika ke lapha etshela ukuthi uhulumeni kamangisi ethi uyibhebha akabuye ezekonongomo abuye lapha ayibalekele khona azekonongomo bathi kudlothovu kwabamkhulu Kazulu bafuthi selibhungu athi aveve ukuthi lathi yena ngathi wathi inja enye yakwazi ubaba ethangeni ngoba phela ekubuyeni kwesilo ibuya noma ngasaphethe lutho selimakhosi kanjalo oluZulu waba uZulu qabashe kokwenzayo nje akuqale ngawo uZulu ukhosi bakhe nobuZulu bakhe into eprovekayo manje namanje ngalendonsa nje enziwa yini lefundiswa. Zulus have all been very proud. Nobukhosi babevele amaZulu efela ayifela. Lo mcimbi ubuhanjelwe namaciko ahlukene asuka ezindaweni ezahlukene. Kanti lo uphethe amaciko ngaphansi kwendonsa yesizwe uEugene Mthethwa woduma lweTrompisi uveza ukuthi amaciko azokalisa ukukhathazeka ngokuhlukunyezwa kwenkosi yawo uMisuzulu kaZwelithini. Amaciko aphinde ethula iculo lawo elisha nalapho etusa khona isilo uMisuzulu kaZwelithini. Ngihamba nethimba labaculi abathi uma bezwa isimo sokuthi inkosi yethu iyahlukunyezwa bathi cha ngeke sithule akuvumi ukuthi sithule. Abaningi bayangazi ukuthi nge-cultural activist angisovaka mina ngisivwa ngoPhumasile. Lo mcimbi ubuhanjelwe nawo osolwazi abasuka kumanyuvesi ahlukene kuleli ukuzocobelela ngolwazi. Esindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo Olundi. Ngqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuleli udokotela uNkosazana Dlamini Zuma uthi OMASIPALA kuzomela baqikelele ukuthi basebenza ngokulandela imigomo ebekiwe ukuze kuzonqandeka ukumoshwa kwemali nentuthuko iye ngendlela emphakathini. uDlamini Zuma usho lokhu ngesikhathi ke kubanje local government indaba eThekwini kwaZulu Natal obekuhlose ngayo ukuqhamuka namaso okutakula OMASIPALA abangenzi kahle. Ukubanjwa kwalenqunguthela kuzemva kokuthi umcwaningi mabhuku jikelele ededela umbiko mayelana noMasipala abangenzanga kahle nabenze kahle njengoba kulesi sifundazwe iKwaZulu Natal iKing Cetshwayo uMhlathuze kanjalo noKhahlamba ibona babalwe njengoMasipala benze kahle kwasukuthi inquthu inkosi langalibalele kanjalo nemajuba wayibona okuthiwa benzanga kahle. Ekhuluma uNdunankulu
ugqugquzela ukubambisana phakathi kwamakhansela, omeya kanjalo namakhosi njengoba ekuvezile ukuthi omasipala abaningi baseyindaweni zamakhosi. I-report ka-AG isitshene kabanzi ukuthi kukhulu okudinga sikwenze, especially ukukhanda i-leadership, ubuholi obuzoba qotho bukwazi ukuma ey'meni ezinzima la kuba khona inkinga nokuthi abanye bafuna ukuzenzela. Sidinga ubuholi obuqotho nobuzo-implementa i-consequence management kungabi kwampunzi edlemini komasipala. Sidinga ukuqinisekisa ukuthi bonke omasipala babheka ngokujulile ama-skills abasebenzi. Ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke akuvezile uthi komasipala akube khona umehluko, kungabi khona ukuxambukela nasemnyangweni esuka abantu ngabathinti. Manje kubalekile ukuthi i-council nama-councillors nje umkhandlu wazi ukuthi wona ubheka ukuthi izisebenzi isebenza kahle yini. Awubi ingxenye ukuthi nawo ufuna ukuthi kuthiwe mhlambe makuphuma ithenda nabo sebefaka isandla labo. Cha, fanele bona babone ukuthi imigomo yokwenza ithenda ilandelwe kahle yonke into, kodwa hayi ukuthi kube yibona asebezosho ukuthi le thenda iye ngala. Cha, Okunye okuvezwe uNdunankulu uthela bomasipala abangenzanga kahle basizoxoxisana nabo ukubheka ukuthi yini engenziwa ukuze kube khona inqubekela phambili. Izinga lokusebenza komasipala isikakhulukazi laba abaneyinkinga libonakala linganyuki and liyasikhonsena kakhulu. Yingakho labo masipala ukuthiwa bathola i-disclaimer sizoqinekela ukuthi ukhokta ubafaka kwiplan yokuba monitor, aqale ngokubanika uhlelo lokwazi uku-improve ukuthi basebenze ba-account, but abafake futhi ohlelweni lokuba monitor ukuze kungaphinde kwenzeke lokhu ukuthi kube nomasipala abathola i-disclaimer. Le ngqungquthela ibihlanganiso masipala behlukene, amakhosi kanjalo nesiphathimandla. Kutebogo Sibisi, e-ICC eThekwini. Usale ukhungathekile umndeni wakaMlungwana kwesakamthetho eCince empangeni enyakatho kwaZulu Natali ulandela ukushona kabuhlungu endodakazi yawo uNomvula Mdluli ube neminyaka ngama-38 38 yobudala ngokushayiswa kabuhlungu yilo lelithutha amanzi kade beyokhongozela amanzi abathi ke afika kanye ngesonto kule ndawo. uJohannes Mlungwana ongubaba kaMufi uthi bengumndeni abazi nokuthi bazoqala ngani mabenza amalungiselelo omsebenzi wokumfihla njengoba ngekho ngisho yedwa umuntu osebenzayo kuleli ikhaya. Lona-ke osesithombeni uNomvula Mdluli oneminyaka engama-38 wasendaweni yaseCince kwesakamthethwa udluleke emhlabeni kabuhlungu ngokugxotshwa yilo lamanzi kade keyokhongozela amanzi kuyo le ndawo nokubuka ukuthi ke yevile eshumeni eminyaka kunenkinga yokuswelakala kwamanzi kule ndawo kanti futhi noma lifika ke ilo lamanzi lifika kanye ngesonto. Lesi sigameko ke seshiyeke umndeni wakaMlungwana okhungathekile ungazi uzohlanganisa kanjani njengoba ke kungekho osebenzayo kuleli ikhaya. Isigameko singiqeda amandla kakhulu lesi kodwa ke ayikho into esingayenza umdala udalile kodwa khona singiphethe kabi isikole. Kumanje nje ayintunyela ikhanda ngikakazi kufanele ngezini. Kanti futhi ke nalomuntu osishile ube senengane ingane ezofo kwazona nje idumisa ikhanda. Into nje iphansi nje njengoba ngithi nje asazi ukuthi uyeni begcinani nokuthi benzani njengokuthi nje ube impilo ayiyona le siphatha amantombazana njengamanje. Ayikho into ephathekayo engathi ngiyayikhuluma thina nje njengathi asinalutho nje la ekhaya njengoba kunjena. Usizo nje lonke wena njengoba nje kunezingane nje mhlawumbe mangathiwa kutholakala nalento le ukudla kwazi zidla ingane. Base kuthiwa usizo lolo mhlawumbe kulethwe lezo zinto ezoba usizo kuzona mhlawumbe olumatende emabhodi wathi nje. Umphakathi wakule ndawo usuze wajwayela ke ukuthi njalo ngemsombuluko uzokhongozela amanzi nokuyinto ke esidonse isikhathi eside. Ukhansela wakule ndawo ungomunye ke wabantu abasifikele emathupha ukuzosibonela isigameko
Ubese kuveza ukuthi kunesidingo ngempela ukuba ke udaba lwamanzi lusheshiswe ukugwema ke omunye umonakalo. Njengoba ubona amapayipi enje kusho khona ukuthi abantu bayawadinga amanzi bawahluphekele. Isikhathi imoto efika ngaso ifika vele amanzi angasekho kubantu bakha 10 weyigubhu. Umphakathi wonke wakuleli tank ukha 10 weyigubhu. Impilo enzima abantu abaphila ngaphansi kwayo. Siyathemba ukuthi kusukela manje mhlambe khona kuzokwenzeka. Bengafisi ke nama ngifisi nabo ngiyazi abafisi ukuthi kuze kuqalwe ukulungisa izinto ngoba nakho sekuphuma imphefumulo kanje kodwa ke siyathemba ukuthi kuzolunga ngiyabonga. Imeya kaMasipala uMfolozi isukumele phezulu ke lolu daba lwalomndeni njengoba ke izibophezela ukusiza lomndeni ngezindleko ke zomncwabo njengoba lomndeni ke akekho umuntu osebenzayo usesimeni ke esingesihle ngokomnotho. So ngifisa ukusho kubona ukuthi akulona iphutha intando kaNkuluNkulu mali ithi iBhayibheli udala amasu suka likhuluma into efana nalena ngoba uNkulunkulu ushuthele besehlelile ngempilo kadadewethu but siyazwelana kakhulu nabo. Ngiyafisa futhi ukushuthisa uMasipala waseMfolozi sizobamsana nomndeni noward councillor ekubeni sibalekelele ekuthini afihleke udadewethu osishile. Kanti ke kulindele ukuba imeya yomkhandlu wesifunda King Cetshwayo uThami Ntuli avakasheleke umndeni ukuyobonga emswaneni. Let's gaze indaba z1KZNTV. Mina nginkosamkeliswe Ngqulunga beka ngisecinci. Abagibeli bebegibela ibhasi lamabanga amade lenkampani kaGreyhound sebexakekele enkampani ngokungakhathaleli ukuphepha kwamakhasimende ayo. Lokhu kuza ngemuva kwabagibela bebegibela ibhasi belusuka eThekwini lilibangise eKapa ngomsombuluko kwedlule kuphoqa ukuba ke baze bafike ngolwesithathu ngenxa ukuthi ibhasi bebeligibele belihamba lifa laze ladala ke ingozi yomgwaqo edluleke nemphefumulo yabantu abayishagalombili. Usiphamandla Zondo ngomunye wabalimele uthi okubathukisisa kakhulu ukuthi bebelokhu becele njalo ukuba leli bhasi lishintshwe ngenxa okubona isimo salo ebesingekho esimeni. Bathi bayokuxoxela amagwaba beXhubana okubehlele abagibeli bebhasi lenkampani iGreyhound ebisuka eThekwini iphikelele eCape Town. Laba bagibeli bakhala ngempatho abayithole kulolu hambo lwabo njengoba ke bethi basuke kwelikaBanana ngomsombuluko kepha ke bayithole bechitha amahora amaningi beqhinqa esigangeni ikhawu eyimbili ngaphambi kokuba leli bhasi lidale ingozi. Bamba yebhasi suspension yayo ayiseshaya phansi ihamba phansi ibhasi. Sahlala lapho from 8 o'clock makini kwafika 1 o'clock ebusuku. Emakhaya eBethlehem hlele ebhasini. Until ibhasi yaze ihamba 4 o'clock ekuseni so 8 hours though. Kulo 8 hours satshela udriver ngeke phela bakwethu. Manje sathi uphela 3 hours driver umakini komapha ndlo simhlinde u3 hours manje. Sahlala lapho umakini kwazi wafika umakini nayo washo ukuthi le bhasi inenkinga kakhulu wayizama kwaze kwashaya u4 wayiqeda umakini ibhasi entsha ayifikanga ibhasi afika ke futhi i-breakdown yesibili masifike eBloemfontein yakhuma isondo i-breakdown yesibili le ithe ibhasi ikhuma isondo around labo ngabo past 10 eBloemfontein la ku N1 meka kumele ukubafonelwa umakhenik futhi naye kaphela 3 hours umakhenik wesondo lasho udriver phone mfethu izolo sibene breakdown namanje breakdown iyasho ukuthi ibhasi Cape Town ngifike. Kuzokhumuleka ukuthi le nkampani ngasekuqaleni konyaka owedlule iye yamemezela ukuvala kwayo ngenxa ke yokushoda kwenkece obekudalwa ke ukutheleka kwegciwane iCovid-19. Kutheke mhla zili-13 kuMbasa abuya ke amabhasi kepha esebuya ngaphansi kwabanikazi abasha. Laba bagibeli bakhaleke ngokunganakwa uma ke bezwakalisa ungenami ngesimo ke sebhasi. Yayi overtake i-truck i-overtake siye-Brinty indlela ye-Brinty so ayizange kwazi ukuyidlula i-truck oyikubuyele ngasemva ngoba sathi masifike elentokeni eBridgini yabe nemoto isiza kwilane yayo ngoba thina sas-overtake so sayeka khonapho onekukhumbulahle yarole ibhasi yasikhupha ngaphandle ngoba kwakuseBrinton mos yasikhupha ndapha emgaqweni sowela ngaphandle. Ithimba lizame ikhawu eyiningi ukuxhumana nabale nkampani lagcina ke lithole owenkampani iEldo Coaches osekuyiyo esebenzisana noGreyhound ukuvezile ke ukuthi lukhona uphenyo abanalo.
Coaches are not readily available, even from third parties, which we do outsource. If it comes down to the coach needing to be replaced, basically the coach would be replaced in an instant. That's the first option we go for. However, if we cannot manage to outsource a vehicle or allocate another vehicle, within reasonable range, then that's where the mechanic comes through as the immediate option available. Now, I am aware that this, lasted for about 8 hours. They're basically investigating everything. Ake sithi shelele ey'tolo siyabuya mbukeli. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV naze sithi ngehamba phambili namuhla. Ushenge ukhuthaza ukugcinwa komlando. Badonswe ngendlebe OMASIPALA. Kanti isihluku owesifazane egayiswa yiloli. Inyunya amahlengikazi idinosa kulesifundazwe saKwaZulu-Natal ithi nakubi khona ke inkinga yamanzi nokuhamba kagesi kodwa basabona uhulumeni esukuma ngokusheshsha uma ngabe kukhona ukwentuleka kwamanzi ezibhedlela. Le nyunya isho lokho kulandela inkinga ke yabakhona kwesinye ke sezibhedlela saseScott yokwentuleka kwamanzi emasontweni amabili edlule nobekuphoqa abahlengikazi ukuthi baze beyokha amanzi ngamabhakede kumaloli ahlinzeka ngamanzi. Ukucinywa kagesi kanye nenkinga yokushoda kamanzi kulesi sifundazwe sekwenze izinyunyana zabahlengikazi zangenelela njengoba kwezinye izindawo bekuvela ukuthi kwezinye izibhedlela ikhona inkinga yokungalethwa ngendlela yamanzi. Isibhedlela sesCourt nazo singezinye seyasithinteka esikhathini esingaphambilini. Ukuzwa kabanzi sinaye unobhala wedinosa kulesi sifundazwe uMbalisabela njengoba ezosichazela ukuthi ngakube ukungenelela kwabo kudaba lalesi sibhedlela kuhambe kwafikaphi. Okunye ebesikade sifisa ukubheka udaba la oluvele ngamalungu wenu lapha eScott ukuthi bekuze kuphoqa ukuthi bahambe beyothwala amanzi beyobeka amavaterkan ngenxa ukuthi abeshesha baphelele lapha kodwa ke sekuvelile ukuthi sekubona uguquko olukhona engazuthi amanzi aseza ngendlela okuyiyona efanele ukuthi bekwazi ukwasebenzisa ngokwanele ngoba amanzi afika awaqedi nje i30 minutes noma isigamu se-hour ekhona asuke sephelile lawo manzi and kufanele bewalande bona amabhakede kwimoto yamanzi bewahambise bewafake emawodini. Ekuva kwalokho ukuthola lo call ngibese ngithinta-ke i-district yasothukela i-Department of Health ngathola u-M&E wakhona u-M&E wathembisa kumina ukuthi bengekho aware noma bengalwazi lolu daba ukuthi khona into njengaleyo eScott wabeke sethinta-ke ukuthi uzothinta u-district manager bese mthethe i-district manager kwaba ubusuku obodwa nje kunaleyo nkinga ngakusasa kwasinkinga ixazulekile ngoba kwafika ama-truck amakhulu balanda kwazi ukuthi bethola amanzi kompompi. Ibhedlela ziyazama ukumelana naleso simo sokunqanyulwa kwamanzi ukuthi aphinde abe khona anqanyulwa amanzi aphinde abe khona asenaso lesi simo lapho esasithola khona ukuthi amanzi awekho nezindlu zangasese ayisakwazi ukuhlanzeka ney'ngubo ey'setshenziswa ama-patient ayisakwazi ukuthi ihlanzeke so sesadlula kuleso simo ngisho ngithi iplan abanayo ezibhedlela zokuthi amanzi akwazi ukuba khona mengekho siyashesha ukuthi kufike lowo plan sekashesha ukuthi amanzi mekade ephelile aphinde futhi bekwazi ukuthi bewathole ama-truck ezobalethela amanzi. Ubonga kawupheza umndeni wakaMadlala kwaCaluze Mgungundlovu KwaZulu-Natal ohlomule ngomuzi omusha ceke owakhelwe inhlangano iColin Mashawana Foundation. Lo mndeni washiyeka dengwane kulandela imvula ezinamandla ezawucekela phansi. Ungqongqoshe wezenhlalakahle nokuthuthukiswa komphakathi kuZolonkulu weZulu uhambelele likhaya ngeledlule lapho ubuzovula khona ngokusemthethweni lo muzi. Uthi usewumuntu ebantwini umama ubonakele Madlala owakhelwe umuzi kulandela ukukhahlamezeka ngenxa yezikhukhula. Isimo sokuqala nje ngihanjela umuzi engazibona nami ngugogo ugugile lamanele wangishaya nje ngaguga ngaphela ngawumuntu osesizini wonke umuntu futhi wabothi ngisesizini noma ngathi ngiyabheka endaweni yangakithi ngithi ubani ozongisiza angibonanga umuntu ongisizayo kunalokho nje ngathola ududuzo likaSkhoshangas owabeseduze kakhulu ngaleso sikhathi ememeze ngiduduza. Ilungu lomphakathi
lithe lwalusukumela phezulu lolu daba ngoba izindlu zemxhaso zithatha isikhathi eside. Isimo sasinzima kakhulu la ewadini, amanye amawadi aba affected kakhulu as a result of istorm. Nisemningi imizi ngaphandle kwalembili kodwa mningi imizi. Ngokwazi ukuthi uhlelo la kahulumeni luza kancane nama processes amaningi okufanele kulandelwe. Sase sikwazi ukuthi cha silekelele ukuthi ukwazi ukuapela lesi sponsor. Ungqongqoshe wezinhlalakahle nokuthuthukiswa komphakathi kuzolonke uLindiwe Zulu uthe lokhu kube impumelelo ngenxa yenhlangano iColin Mashawana. Le foundation yi-foundation esisebenzisana nayo siyi-Department ye-Social Development, yi-foundation ehamba yakhela abantu izindlu. Le foundation yakhela abantu izindlu, abantu abadala, yakhela nabantwana laba okuthola ukuthi abanabazali ene bahlala bodwa, what we call phecelezi child-headed households. Bakhela ikakhulukazi abantu abadala ngoba bethi abantu abadala bakwazi ukulindela sometimes ama-plan we RDP houses because abaningi babo utholakala ukuthi bahlala in isolated places la ama-RDP houses athatha isikhathi ukufika khona. So because of ikhukhula ezenzakala safika nabo sayobona imizi ethize eyalahlekelwa amakhaya wabo, baseke besho ukuthi bazobuya bakhe ene bafuna ukuthi lezo zindlu zibe ziphelile ngoJune. Ufikile uJune basifezile bafezile ngepromise yabo ukuthi lezo zindlu zakhiwe. So namhlanje ke sizobe sihamba nabo in the afternoon siyonikezela lezo zindlu asebazakhile. Lenhlangano yakhele imindeni emibili izindlu khona kwaQaluza, kanti inqwaba KwaZulu-Natal ikakhulukazi eThekwini isalindele uxhaso oluvela kuhulumeni kulandela ukukhahlanyezwa izikhukhula zakamuva. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Idlanzana lomphakathi wamarasta lube nemashe nokuthula ngaphandle ngenkantolo kaMantshi Richards Bay enyakatho KwaZulu-Natal namuhla ekseni ukuyoseka kuza kwabo ukulindela ukuba kavele enkantolo ngemuva ukuthi eboshelwe ukuhuqa isilayi kanye nokutholakala naso. Usiphesihle Matola obeyingxenye lemashe uthi ube umphakathi wamarasta bazizwa besacindezelekile njengoba amalungelo abo ngekwenkolo yabo namanje ethi asabukelwa phansi. Leli ilona dlanzana lomphakathi wama-Rastafarians abemene mashe nokuthula ngaphandle kwenkantolo kaMantshi yase-Richards Bay. Laba-ke bebecula izingoma zabo beshaya nezigubhu bebezokweseka kuzwa kwabo obezovela enkantolo ngemuva kokuboshwa ngamaphoyisa ngenxa yokusebenzisa ugwayi okuhlaza phecelezi insango. Bathi-ke kuyabathusa ukuthi-ke kuboshwa uza kwabo ekubeni-ke umthetho waseNingizimu Afrika wayenza abasemthethweni insango kuleli ngonyaka we-2018. Ngalolu suku ngomhla ka-5 July singamarasta sizokhalaza kakhulu esizweni sakithi ukuthi silokhu sabakhona sikhula sesisangaka kwakuhlukunyezwa abantu behlukunyezelwa ugwayi oluhlaza oyigugu labantu abamnyama esazi ukuthi uyisiko labantu abamnyama. Kodwa namhlanje kusenabantu abahlukunyezelwa wona, abantu abalala idokisini ngokungafanele ube umthetho wezwe lesiphila kulona sekukhulunyiwe kabanzi ngalo mugwayi ngalosihlahla esendabuko abantu sokuphilisa sinanomnotho futhi sekhulumeshana nohulumeni ukuthi kunomnotho ngaso. So uma abantu abamnyama beyizamela ngaso kakhulukazi ababayithina abangamarasta ngoba since kwakwelisa sikhathi kulelo bandlululo besihlukunyezwa siboshwa amathuba emsebenzi azange sawanika. So ukuthiwa makhunywa indaba kagwayi sangena kuyona sayenza ukuthi ube available for abantu bakuyacaca ukuthi uyaphilisa abantu sekuprove amazwe amaningi lokho. Sekuyisikhawu eziningi-ke belandela amacala afana nalawa bathi-ke kuyabamangaza ukwenziwa umthetho njengoba uphikisana nomthetho walelizwe futhi-ke lokho sekubenza bazizwe becindezelekile bewumphakathi nje wamarasta. Namhlanje silana sizibona sisahlukumezwa sisengabantu nje abangathi bayaneglecteka kakhulu njengathi akusiwona umuntu ngokuthi lenkolo yethu mhlawumbe isathe ukuthi masithi siyakhuleka sishisa logwayi
uwona wenza isixhumano nomdali wethu ubona ngathi sinamanga kodwa sazi ubani ngasipruvela lokho ngoba ithini esikwazi ukusenza siphile kanjalo. So sibona ngempela ukuthi amalungelo kakhulukazi abantu abanezinkolo ezihlukile awakabi ngokufanele noma sekwaba khona ama commission okuthiwa OCRL kodwa awakwazi ukupromote lezo nkolo ezinjalo. Kuba ngazi ukuthi nje abakwenzayo kuyini ku unguilty mangasihambisana neChristianity nje konke okwenzayo wena ngeke uze kube yini umthetho. Uma kungukuthi ke leli cala liyaqhubeka laba ke bathi ke bazimisela ukuthi ke baliqhubezele phambili lolu daba kokuthi ke babhalele abakhulu incwadi yesikhalazo bewumphakathi wamaRasta. Ezindabeni ze1KZNTV nginguSamkeliswe Nqulunga beka Richards Bay. Ake sithi shelele itolo umbukeli siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV naze sithi ngezihamba phambili namuhla. Ushenge ukhuthaza ukugcinwa komlando. Badonswe ngendlebe OMASIPALA. Kanti isihluku owesifazane egayiswa yiloli. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo 16 rand 28 cents kuyidola laseMelika libe ngu19 rand 70 cents kupondo yaseBrithani libe ngu16 rand 98 cents kueuro yaseEurope. Intengo yegolide yona ime $1,809.42 cents a ounce uthi intengo kwelo ngahluziwe ube $113.50 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Emva kokuba abaxhasi bakaTelkom bahoxe kwesekene umqhudelwano iTelkom Knockout Cup, iPremier Soccer League PSL ngamafuphi yethuleka abaxhasi abasha ukuvala lesi sikhala. Uhlalo wePSL uDokotela Ivan Ayonjuk Khoza umemezela abaxhasi abasha kuyiCarling Black Label kanti lo mqhudelwano usuzokwaziwa ngokuthi iCarling Knockout Cup. When the prize money is a substantial amount of money, because the Board of Governors has not been told. So out of courtesy, it's very important to brief them as the shareholders first. But it's quite a substantial amount of money. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathi emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvuba amamponda isabu kehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo khumu